Sibonga inkosi ngosuku esiphe lona ukuba sibuye siqhubeke nezifundo ezibhekiswe kakhulu kubazali abasha enkosini abasanda kubhabhadiswa. Singena kwisifundo sesibili ke la sibuka khona ukuthi uma umzalwane wenziwe umfundi kaKristu, incwadi esohlala kuyo ke siyibuka incwadi kaMathewu 28 uverse 19 to 20. Leli phuzu ke silibukayo la limqoka kakhulu umuntu othe waphenduka waba umKristu. Lokho kufanele abe nakho emqondweni ngoba yilokhu uNkulunkulu ayihlele ngoKristu Jesu ukuthi laba abazakwamukela ivangeli babhabhadiswe bazobizwa kuthiwa abafundi benkosi yethu Jesu Kristu. Sobuka ke la incwadi kaMathewu 28 sifunde khona uverse 19 to 20. Lana ke amazwi enkosi Jesu Kristu uma evuka abafileyo wazisa ke abafundi bakhe la bebekhethekile kuthiwa abapostoli, ubanikeza umyalelo wokugcina. Abanye abantu baye bathi it's a great commission, okumyalelo ukuba bahambe bayezweni lonke bashumayela ivangeli. Kunamazwi awathintayo la uKristu esohlala kuwo njengoba usukhethile ukuthi umKristu umntana kaNkulunkulu. Mhlale wazi ukuthi wenziwe umfundi kaKristu, ungumfundi kaKristu. Sobuka ke la ngokubhala kaMathewu bhala ke ngempilo kaKristu, ukusebenza kaKristu esemhlabeni. Sofunda ke lana uverse 19 bekukuhle ukuthi iqala kuverse 18 sigcine la kuverse 20. Ithi ke uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhabhathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amazwi enkosi la aqondiswe kubafundi bakhe ukuba baye emhlabeni wonke benze abafundi izizwe. Okusho ukuthi ke abantu abazokwamukela ivangeli, indaba ezimnandi ngoJesu Kristu, bazokwenziwa abafundi. Benziwa kanjani na abafundi la? Uthi ke nibabhabhadisa egameni likaYise nendodana likaMoya oyingcwele. Mawusucwilisiwe emanzini, wangeniswa emanzini, waphuma emanzini, njengalokhu ukholile ivangeli, lithi la izwi uzokwenziwa umfundi. Usethi ke lana kuverse 20 uKristu, nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheni kwezwe. Okusho ukuthi umuntu ke mayise esesebandleni noma esebhabhadisiwe usenziwa umfundi. Kumele ke afundiswe ukugcina wonke amazwi kaKristu awashilo noma afundisa abafundi bakhe laba esithi abapostoli. So ke uma ubhabhadisiwe wenziwe umfundi kaKristu. Umfundi ke ngumuntu ofundayo. Leli gama lithi umfundi ngesiLungu disciple lisho a learner, a student, umuntu ofunda komunye, okusho ukuthi kunothisha omfundisayo. Lana kumlandeli wethu noma umfundisi wethu omkhulu esimlalelayo uKristu Jesu. So imfundiso yonke yobuKristu ime kuKristu Jesu. Ngalokho ke umele ukuba ufunde. Leli phuzu limqoka kakhulu kulezi insuku abantu abathi bangabalandeli bakaJesu Kristu, bathi bangabalandeli bakaJesu Kristu njengegama kodwa abafundi. So ke abazalwane laba abathe baphenduka balalela uJesu Kristu babizwa kuthiwa abafundi bakaJesu Kristu. So ke kufanele ufunde ukhule ekwazini iqiniso lonke. Iphuzu lokuqala ke solibuka la elimqoka ukuthi efanele silikhumbule njalo ukuthi umthetho esinikeze wona la uJesu Kristu
Yebo, la kuMathewu 28 wayekhuluma nabafundi bakhe abawu-12. Siyathola ke ezincwadini ezilandela kakhulukazi incwadi ezenza ukuthi lo mthetho wahamba waqhubeka nakulabo abazothi bangene emanzini njengawe nawe usungenile emanzini. Kuwumthwalo wakho na ukuthi wenze izizwe abafundi. So le ndaba akayiphelelanga kubapostoli, isaqhubeka namanje ngoba lo myalelo ubekiwe kuze kuphele izwe noma kuze kubhujiswe izwe. So ke iphuzo lokuqala sizobuka la ukuthi uKristu njengoba esinikeza umyalelo naye wabenza abafundi. Phela into esifundisa yona uKristu noma siyala yona yinto ayenzile. uJesu wabenza abadobi babantu. Labapostoli esikhuluma ngabo esikufundayo ngabo mhla ebakhetha, wabakhetha benza imisebenzi ethile. Iningi labo bebengabantu abadobayo abasebenza umsebenzi ukubamba inhlanzi. Uma ehlangana nabo njengo Simon Petro wagcina uKristu esebafundisile wabayala ukuba bamlandele. Nangempela bakwenza lokhu uKristu akushoyo, bathobela amazwi kaKristu. Ngithanda sifunde ke incwadi la kaMathewu uchapter 4 uverse 8 to uverse 17 to verse 23. Uzobona lana ukuthi uKristu uma eqala umsebenzi wakhe wokuvangela, his earthly ministry, siyafunda la ukuthi kwenzeka lokhu emva kokuba uJohane uMbhaphatisi eseboshiwe. So kuseleso sikhathi uKristu waqala ukushumayela indaba ezimnandi zokuthi umbuso wezulu ususondele. uJohane lo wayesebenza ukubalungisela indlela yenkosi, ukubalungisela uKristu obekukhulunywe ngayo ukuthi uMesiya uyeza esizweni sakwa-Israyeli. uIsrayeli kwakufanele ukuthi azilungiselele ngoba phela abaprofeti ngale Old Testament babekhulumile ngoKristu ngokuza kwakhe. So ke uJohane ke umsebenzi wakhe kwakuwendlalela, naye wayishumayela ivangeli lokuba abantu mabalungele umbuso wezulu ususondele, mabalindele uMesiya lo othenjisiwe. So ke uma ke seboshiwe ke la uJohane ngenxa ukuthi ke ushumayele iqiniso, ukhuluma iqiniso kuHerode, utholakala ke seboshwa. Siyazi ukuthi uJohane ekugcineni wagcina sebulewe ngaleso senzo sakhe sokuba asole umphathi la ngalesi sikhathi ukuthi uphile esonweni. So ke uJesu ke mayiqala ke shumayela ke siyabona la kuncwadi kaMathewu uchapter 4 ithi ke kuverse 17 kusukela kulesi sikhathi uJesu waqala ukushumayela nokusho ukuthi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. uJesu ehamba ngaselwandle lwaseGalile wabona izelamani ezimbili, uSimoni othiwa uPetro noAndreya umfowabo bephonsa inethi elwandle ngokuba babe ngabadobi. Wayesethi kubo, ngilandeleni, ngiyakunenza nibe ngabadobi babantu. Base bewashiya masinyana amanethi bamlandela. Esedlulile phambili wabona ezinye izelamani ezimbili, uJakobe kaZebedewu noJohane umfowabo besemkhunjini kanye noZebedewu uyise belungisa amanethi abo wababiza. Base beshiya masinyana umkhumbi noyise bamlandela. So ke siyathola ke la ukuthi kunemizekelo emihle yalabo babesifunda ngabo la ukuthi abazange bachitha isikhathi uma sebembona uKristu lo ukuthi ngempela uyindodana kaNkuluNkulu. Abazange bachitha isikhathi uma esethi kubona, shiyani lawo manethi, mina ngizonenza abadobi babantu. Umqondo ke sitholayo ngale la incwadi sibuya kuyo yokugcina la uchapter 28 ukuthi ke uma esenqobeke ukufa uKristu uyabathuma ukuba bahambe bayezweni lonke emhlabeni wonke bayokwenza lo msebenzi wokudoba abantu, ukudonsa abantu babayise kuye uKristu. So ke uKristu ke wabenza abadobi abantu, wabafundisa abapostoli, wabalungiselela umsebenzi wokushumayela, wabafundisa ukuze baphelele babe njengaye. So umfundi
noma uKristu ephila emhlabeni uma ebafundisa abapostoli wabayala, wabanikeza umthetho, wabanikeza izinto okumele bazenze, bayabonakalisa abapostoli ukuthi bayamlalela. Incwadi esoyifunda la, incwadi kaLuka chapter 6 verse 20, amanye amazwi uKristu ayewafundisa abapostoli bakhe, ebabonisa ukuthi umlandeli noma umfundi akaphezu kwalo mfundisayo. So ngamanye amazwi thina njengoba silandela uKristu asiphezu kukaKristu, kodwa uma sesikhulile, uma sesifundile, uma siqhubeka siba ngabafundi bakhe, sizofika ezingeni lolwazi uKristu asinikeze lona. Ngamanye amazwi inhloso yobuKristu ukuthi umuntu afinyelele ekukhuleni nasebudodeni bukaJesu Kristu. So inhloso enkulu yamaKristu, njengoba nawe usukhetha ukuba umKristu, inhloso enkulu ileyo. So ake sifunde-ke la incwadi kaLuka uchapter 6, sizofunda khona la uverse 40. Sizobuka-ke la uKristu ukuthi uthini na. Uthi la uKristu, umfundi kaphezu kumfundisi, kepha yilo ophelisiwe uyakuba njengomfundisi wakhe. So nawe-ke nami-ke njengoba singabalandeli bakaJesu Kristu, sizofana noKristu uma siphelela kulokho asifundisa khona. So yonke imibhalo njengoba sinayo iNew Testament, sinayo neOld Testament, kakhulukazi iNew Testament, ingumyalelo, iyintando kaJesu Kristu okufanele kuba senjani siyibuke. So uma sesihambe kuyo-ke imiyalelo kaJesu Kristu, sizophelela-ke sifane noJesu Kristu. So sibuka-ke la ukuthi uJesu Kristu ekukhulumeni kwakhe wayala kubafundi bakhe ukuthi abantu benziwe abafundi, izizwe zonke, hayi kuphela uIsrayeli, nathi sonke esikhona emhlabeni. So uNkulunkulu ngezikhathi zokugcina usesebenza ngoJesu Kristu, usesebenza ngevangeli azuza ngalo umhlaba wonke, azuzela kubani? Kuyena. Siyabuka-ke la ukuthi-ke uKristu uma ekhuleka lapho kuJohn 17, umkhuleko ekhulekela abafundi bakhe, nothi kuphela abafundi bakhe abenabo abapostoli, nathi sokholwa ngezwi labo. Phela uKristu njengoba sibone lapho kuMathewu 28 uverse 19 to 20, abapostoli bebezophuma bashumayele imfundiso kaKristu. So-ke bona qala abapostoli balamukela izwi. Uma ikhuleka-ke la ngithanda siyithathe lencwadi uJohn chapter 17 uverse 8, sibuka la ukuthi abafundi bakaJesu Kristu, kakhulukazi abapostoli, balamukela izwi. So uyabonga-ke la uJesu Kristu kuBaba ukuthi ubaphe nabo abafundi abamthobelayo. Ngesifunde uchapter 17 uverse 8. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile wona, bawamukela, bazi isibili ukuthi ngavela kuwe, bakholwa ukuthi wangithuma wena. So mase sikhuluma ngako ukuthi lamazwi obunginikeze wona, phela uJesu Kristu mayisuka ezulwini akayisukelanga ngokwakhe. uNkulunkulu Baba wamnikeza umyalelo, wamnikeza ukuthi nakho kumele ukufundisa intando kaBaba ebuye ezulwini. Uthe uma sebathola-ke abafundi, abapostoli, balamukela izwi, babona ngokwesibili, kwabonakala ngokwesibili ukuthi ngempela uJesu Kristu ubuya kuNkulunkulu. Uthi uKristu-ke bakholwa ukuthi unguthumile. Ngabe wena uyakholwa na ukuthi uJesu Kristu amazwi asinikeza wona la ubuya kuNkulunkulu na? Uma wenza kanjalo wenza kahle. Yingakho-ke sifundiswa izwi lenkosi, asifundisa umqondo womuntu, ngoba abafundi laba benziwayo, njengoba nawe usumfundi kaKristu nami ngumfundi kaKristu, asithobeli izwi lomuntu, sithobela izwi likabani? LikaJesu Kristu elibuya kuBaba ezulwini. Okunye sikufundayo la iphuzu lesibili ukuthi njengoba sibonile uKristu ukuthi ubenzile abafundi bayenziwa, wababonisa abapostoli benziwa kanjani abafundi. Siyabona ukuthi uKristu wabathuma ukwenza izizwe abafundi.
So ke kuwumthwalo wakho nami njengoba sengilamukela ivangeli nami ngenza abanye abantu abafundi bakaJesu Kristu. Sibenza kanjani abafundi bakaJesu Kristu? Asibenzi ngokuhlakanipha kwethu ngamazwi ethu, sibenza kuphela ngezwi likaJesu Kristu. Lithini izwi likaJesu Kristu? Umuntu uqala afanele ashunyezwe ivangeli. Kumele ashunyezwe ivangeli uqala. Mark 16 sizofunda la uverse 15 to 16. Mark 16 verse 15 to 16. Asibafundisi ke abantu ukuthanda kwethu njengoba nawe awufundiswanga ukuthanda komuntu, ufundiswe ivangeli lenkosi. Uthi ke lana uverse 15 wayesethi kubo hambani ezweni lonke nishumayele ivangeli kuwo konke okudaliweyo, okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa kepha ongakholwayo uyakulahlwa. So le ndaba esithola ku Mark chapter 16 iyafana nendaba esibuya kuyo lapho ku Matthew 28. Emva ukuba evukile kwabafileyo uKristu uyabathuma abafundi bakhe ukuba bashumayele ivangeli, benza abantu abafundi, izizwe zonke lezenziwa abafundi. So ke okholwa ivangeli, yini ivangeli na? Indaba ezimnandi ukuthi uKristu wafa, wembelwa ngosuku lwesithathu wavuka abafileyo. Le ndaba ezimnandi phela igama ethi ivangeli lisho indaba ezimnandi. Asashumayeli ivangeli uKristu elishumayele ngakafi. Phela uKristu elishumayele kwakukulungiselela uIsrael ukuba alungele umbuso zawo. Phela umbuso lo yibandla. So engakafika uKristu esiphambanweni sibuthola efundisa ukuthi abantu mabaphenduke mabayilungiselela umbuso. uIsrael makayilungiselela umbuso. Emva ukuba efile kuKristu enqobele ukufa ngosuku lwesithathu wavuka, sithola ke lapho ukuthi ivangeli sesishunyayela, indaba ezimnandi seyishunyayela manje ukuthi uKristu wafa. Phela indaba imnandi kimina ngoba bekufanele ngabe kubethelwe mina, bekufanele ngabe kubulawe mina, bekufanele ngabe kujeswe mina ngezono engizenzile. Manje uKristu ungenele esikhundleni sami, wafa ukuze azuze mina. So ke lezo ndaba zimnandi ke. Yabona? Nokuthi ke kutholakala ukuphila okungunaphakade ngoba uKristu mayevuka abafileyo kusho ukuthi nami ngosuku lokugcina mangifa ngiyovuka ngosuku lokugcina. So ilezo ndaba ezimnandi ke sishumayelayo. So ke okholwayo uyabhabhadizwa. So ukwenza abafundi sibenza kanjani? Ngokubashumayeza ivangeli ukuthi uJesu wabafela, uma bekholwa ilokho beyimisela ukushiya isono, beyimisela ukulandela uJesu Kristu, kufanele benziweni babhabhadiswe. Ake sibuke ukuthi abapostoli bakwenza lokho. Izenzo 2 uverse 41 to verse 42. Ngokuqala ke livangeli sikhuluma ngalo uJesu wafa, wambelwa, wavuka ngosuku lwesithathu. Siyabuka la ukuthi abapostoli bakwenza. Umshumayeli oqala eshumayela ivangeli uPetro ngosuku lePentecost la incwadi ezizo 2 kutholakala uIsrael ehlangene ngenkonzo yePentecost, umoya ongcwele uyafika. Kusukela lapho ke uyasukuma uPetro ekuchazeni ukuthi njengoba laba abantu bekhuluma izilimi ezahlukahlukene hayi ukuthi badake iwayini. Khona abantu bebesola ukuthi hayi ngathi badake iwayini laba bantu. Usechaza esukela kumbhalo ngale ku Testament ukuthi lento eyenzakala ile bisho uNkulunkulu ngesikhathi uJoel ekhuluma naye ukuthi uNkulunkulu ngezikhathi zokugcina uyoletha umoya wakhe kuyo yonke inyama. Okusho ukuthi ke lekho kwenzekala kuyintando kaNkulunkulu. Wasiqala kwashumayela uJesu Kristu ukuthi kwenzakalani, wafika waphila impilo enjani, waze wabulawa, ebulawa engenacala. So ekugcineni ke laba bantu bayahlabeka. Mawufunda verse 37 bahlabeka enhlizweni, babuza kuPetro manje sizokwenza njani na. uPetro akazange acabange ukuthi hayi asenze lokho esikubonayo thina. Wafundiswa uKristu ukuthi abafundi benziwa kanjani. Uthi la uverse 38 uPetro wayesethi ukhuluma lokho kushiwo uKristu, ufundisa lokho kushiwo uKristu. Wayesethi uphendukani lo nalo babhadise egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethela kwezono zenu, khona niyakukwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Engcwele. So akafundisanga enye into ngaphandle kwaleyo uKristu ayishilo. Ayinto bethe uKristu okholwa ivangeli enze njani? Abhabhadiswe.
Siyathola futhi la ukuthi embhabhatisweni umuntu uyakuwo ngenxa ukuthi uyazisola, uyabona ukuthi wenze okubi futhi uzimisele ukushiya isono uyaphenduka. Uthi-ke uverse 40 mayiqhubeka le ndaba yakhe, wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhabhatiswa kwenezela ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. About 3,000 ngalosuku abantu bathobela ivangeli, bathobela intando kaKristu. Babhabhatiswa, bacwilise manje asikhulumi la ngokufafaza. Phela ukufafaza imfundiso yezwe. IBhayibheli alinawo umqondo wokufafaza. Leli gama elithi ubhabhadiswa kahlehle lisukele egameni lesiGreek elithi baptize, lisho ukuthi ucwilisa, to deepen. Inkolo yobe idukisiwe la emhlabeni sekubonala ngathi ukubhabhadiswa kukufafaza. Cha, ukufafaza is to sprinkle, ukubhabhadisa is or to baptize is to immerse. Bangena emanzini amaningi bacwiliswa laba bantu. So ke about 3,000 bakhetha uJesu Kristu. Uverse 42 ivesi engilandileke uthi baqinisela njalo isifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. So laba bantu ke abakholwa abalalela izwi lenkosi baba ngabafundi bakaJesu Kristu baqhubeka njalo esifundisweni sabapostoli. Mawukhumbula ngalo kuMathewu 28 uverse 20 uthe uKristu bafundisa ukugcina konke enginyale khona. Bekhuluma nobani? Nabapostoli. So lesi sifundo kuthiwa isifundiso sabapostoli la kwizenzo 2 verse 42 kahle hle akusisifundo sabapostoli sibuya kubona, isifundo sikaKristu. So ke bekufanele ukuthi bafundise isifundo sikaKristu. So abantu ke nababazalwane laba bathe bangaba ngabafundi baqinisela njalo. Ngabe wona uyaqinisela njalo isifundisweni sabapostoli noma isifundisweni sikaKristu? Ngabe imiselana ukuthobela lawo mazwi? So ke siyabuka ke la ukuthi umfundi uyafunda esifundisweni sabapostoli. Isifundiso sabapostoli yonke iNew Testament. Ukubhala konke lokho iNew Testament yilokho okuyintando kaKristu esithi isifundiso sikaKristu noma imfundiso yabapostoli. Kuthiwa ke babayala kuba bafundise abanye. Mawufunda Philippians 4 verse 9 noma iqhubeka indaba le yabafundi banda emhlabeni baze bafika endaweni yabezizwa. Phela ivangeli lizoqala koIsrael yebo, kodwa lizoshunyela umhlaba wonke ngoba ethe akushunyela umhlaba wonke. Namhlanje ngisase Africa, nawo mhlawumbe kwenye ikhanda asazi ukuthi ukuphi. Namhlanje ivangeli lifikile kuwo awukho kwaIsrael. Lifike nakimi la eSouth Africa ivangeli ngenxa kabani na? kaKristu Jesu. Philippians 4 verse 9 kuthiwa laba bantu bafundiswe ukugcina umyalo, bafundise ukugcina umyalo noma intando kaNkuluNkulu. Benziwa abafundi ngoba baqhubeke bafunda kuKristu, amazwi kaKristu. Philippians chapter 4 sizofunda khona la uverse 9. Uthi ke la uPaul amayibhali labazana uthi enani kade enakufunda nakwamukela nakuzwa nakubona kimi kwenzeni lokho khona uNkulunkulu wokuthula uyakuba nani. So uPaul uthi lokho enikuzwe kimi nani futhi nakubona empilweni zami kwenzeni. uPaul la akakhuluma ukuthi lokho akwenza impilo ukubuya kuPaula, cha, ukuthatha kuKristu. Mawufunda incwadi yabasekhona bokuqala chapter 11 verse 1 ukhuluma lapho ukuthi ngilingiseni njengoba mina ngilingisa ubani? uKristu. Asilingisi nje uPaula ngenxa ukuthi uPaula ngegama, simlingisa uKristu ngenxa ukuthi uPaula ngoba uhambe enyatheni zikaKristu, ulalela amazwi kaKristu. Okusho ukuthi ebandleni abazalwane abahamba enyatheni zikaKristu siyabalingisa, siyabalandela, siyabathobela ngoba asithobeli bona phese, sithobela uKristu. So uKristu usebenza through them. So ke siyabuka ke lana ukuthi umfundi kwenziwa izizwe abafundi njengoba nawe ungasumjuda wenziwe ini? Umfundi. Masifunda iBhayibheli kuncwadi yezenzo 11 verse 25 to 26 siyathola la ukuthi kuvela igama elisha. Ayilaba abantu njengoba bebhabhadiswa baziwa nje ngokuthi abafundi bakabani? BakaJesu Kristu.
Uma bese sekufika endaweni ke na kuyindawo ebezizwe kuthiwa indawo yase-Antiochi, uPaula lapho esanda kuphenduka naye uBarnabas yamlanda eTarsu. eTarsu ila uPaula azalwa khona ekhaya kubo. So uyamlanda ke uBarnabas la uPaula uzoshumayela ke endaweni naye yase eAntioch. Uma ufunda ke uverse 26 uzothola lapho ukuthi lithi izwi kwaqala lapho ke eAntioch kuba abafundi babizwa ukuthiwa yini amaKristu. Leli gama seligcweleke manje noma selisetshenziswa kabi athi umuntu umKristu. Yabona? Ebengasiyo umKristu ngoba phela umKristu umfundi, umKristu umlandeli. Awukwazi ukuba umlandeli kaKristu uma ungagcina amazwi kaJesu Kristu. So kwaqala eAntioch. So masikhuluma ngomfundi kaKristu njengoba umfundi umKristu futhi. Izathu kuthiwa kwaqala eAntioch ingenxa ukuthi laba bantu kwakubonakala emphakathini ukuthi imfundiso kaKristu bayimbethe baphila yona. So angiqualify ke mina ukuthi ngibizwe ngithiwa umKristu uma ngingahambi njengalokho uKristu esho. So ke umKristu ke fanele ke noma umfundi athobela amazwi kaJesu Kristu. Kuyaqualify ukuthi abe yini abizwe ukuthiwa iChristian umKristu. Iphuzu la lesithathu engifuna silithinte ngokusheshsha lithi umfundi kaKristu ugxila ezwini lenkosi. Uhlala ezwini lenkosi umfundi kaKristu. So njengoba ebhabhathisiwe akazwanga izwi lomunye umuntu wezwa amazwi kaKristu noma bekhulunywa umshumayeli umuntu othile njengoba ngikhuluma phambi kwakho nje. Kodwa amazwi la awabuyi kimina abuya kuKristu ngoba siwafunda la ezwini. So mina nawe njengoba singabantwana bakaNkulunkulu sihamba ngezwi. So ke bagxila ke ezwini ke lenkosi abafundi. Umfundi ke uyahlolisisa. Uhlolisisa imibhalo uyafunda. Ake sibuke la incwadi yezenzo chapter 17 uverse 11 sifundisa ngabazane base eBeria uPaula ashumayela kubo. uLuka la umayiloba la umbhali wezenzo ubonisa la ngomoya ingcwele emhola la uLuka ebhala kubonakala into enhle la akufanele nathi siyithathe singabazalwane ukuthi uma siba ngabafundi bakaJesu Kristu sifunda imibhalo siyahlolisisa siyabheka emibhalweni. So ake sifunde la 17 sizofunda khona la uverse 11 ithi ke lana ke labo babe bahle kunabase Thessalonika balamukela izwi ngenhliziyo yonke bahlolisisa imibhalo ngemihla ukuba ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Lithi izwi babe bahle ngamanye amazwi uNkulunkulu umoya ingcwele ubona umzalwane enza kahle uma ehlolisisa lokho okukhulunywayo. Lokho engikukhulumayo nje nawe ufanele ukuhlolisisa ngombhalo ukuthi iBhayibheli lisho kanjalo na noma ekhulumela nje. So kwakwaziyo ukuthi uPaul abapostoli abazange ke labazane baseBeria bathi hawu abapostoli asiza ukuchecka lokho abakhulumayo. Mele uchecke ukuthi lento ekhulunywayo lofundisayo iyiyo na ubuka kuphi embhalweni babehlolisisa. Phela uPaul babekhuluma belingakapheli iBhayibheli babethatha iOld Testament bebonisa ukuthi uKristu ukhonjwa kuyena. So babesebenzisa iOld Testament ukukhombisa abantu ukuthi uKristu lo esimshumayelayo uye ngempela efanele emlandele. So babebheka ke lezi prophet ukuthi lento abayikhulumayo injalo na iyahambisana na. Ngabe wena uyachecka ukuthi lokho kuzwayo kube enkosini baningi abantu abahleli emasontweni. Abahleli bathi bahleli noNkulunkulu kanti uNkulunkulu akekho. Ingane na lokho kufundiswayo nokwenziwa akusikho lokho kuyalwe inkosi imithetho yabantu kuyize. Mawufunda incwadi kaMathewu 15 verse 8 and 9 uthi laba bantu uKristu uIsaya wayekhuluma kahle ukuthi laba bantu beza kimi basondela kimi ngani ngemithetho yabantu bengikhonza ngeze. So uma wenza into uthi wenzela uNkulunkulu ingabuye embhaleni yize it's nothing. Ayithi shu. Yabona? So kumqoka ukuthi umfundi ahlolisise imibhalo. Siyahlola singabazalwane siyahlola imibhalo.
Ncwadi yabaseFesu 5:17 uthi uPaul amayikhumbuza abazana base Efesu ukuthi uyabayala ukuthi singahambi siziwula kodwa masihlolisise ukuyintando efunwa inkosi. Kuyiphuthu ukuthi ngithi mina ngenzela uNkulunkulu ngingachikhanga ukuthi lokho uNkulunkulu yakufuna na. Ngoba kusasa inkosi ngeke kwamukele lokho. Inkosi ngeke yamukele into ebuya kimina efunwa yimina. Inkosi yamukela umuntu othobela amazwi. Ingakho leli gama lithi makuthiwa umuntu uthembekile, faithful, kukhulunywa ngomuntu othobela amazwi enkosi, hayi nje abantu. Mawufunda incwadi yamaHebheru 11 ekhuluma ngama heroes of faith, labo bantu labo lokho kuyavela ukuthi bathobela amazwi enkosi. uNkulunkulu wasebabiza ukuthi bayakholwa. Mase umuntu uyakholwa, sikhuluma ngomuntu othobela amazwi enkosi. Njengoba usumzalwane, umfundi kaKristu, uthobela amazwi enkosi, hayi umuntu. Mawenze kanjalo uyisindisa wena. So ke siyathola ukuthi ufanele ukuhlolisise. UmKristu ke uyafunda imibhalo. Incwadi yesibili kaTimotheo 2:15 uthi lapho uPaul amakhuluma noTimotheo, ziveze, khuthayela ukuba uziveze. Uyisikhonze esithembekile, esikwazi ukuhlukanisa umbhalo, esikwazi ukuqonda imibhalo. So umzalwane fanele akhuthalele uba isisebenzi sihle uma efunda imibhalo bese enza lokho okushiwo inkosi. Encwadi ungayifunda 1 Timothy 4:13-16 iyabonisa lapho ukuthi khuthalela ukuthi uPaul amakhuluma noTimotheo ngokuqala, khuthalela ukuba ufunde imibhalo. UmKristu fanele afunde. Uverse 16 wakhona uthi uma wenze njalo lezi zinto waphinde futhi wama kuzo, uyozisindisa wena nabakuzwayo. So njengoba mina ngumfundi awumfundi, uma ngihlala ezwini ngizisindisa mina, uma ngihlala esifundweni ngisindisa mina nabantu abazongizwa uma ngikhuluma ngevangeli. So ke wenza kahle uma uMkristu uma uhlala ezwini lenkosi. So umfundi lenkosi, umfundi uyagxila ezwini lenkosi. Njengoba ngishilo ababhabhadisiwe benza abanye abafundi, iphuzu lokugcina. Ukukholwa kwabo kwangconya izwe lonke. Laba bathe baba ngamaKristu, mawufunda incwadi yabaseRoma 1:8 kutholakala bengconywa izwe lonke. Ngani na? Ngokuba balandela uJesu Kristu, bayabonakala ukuthi bangabafundi bakabani, bakhethekile. Lezi insuku asakhona umuntu ubona umuntu ukuthi uMkristu noma akasi uMkristu, sididekile ngoba undikindiki, sometimes ula sometimes ule. Yabona? So umfundi ke uyanconywa uma ehamba ezweni, ehamba ngani ngentando kaNkulunkulu, efundisa abanye abafundi. So njengoba kwagcwala abantu abalalela uJesu Kristu, ingenxa ukuthi abanye abafundi babenza abanye abafundi babeshumayela ivangeli. Udumo lwezwi laphuma kubo lafika ezweni lonke. Mawufunda incwadi ya 1 Thessalonians 6 mawufunda la embhalweni uyathola ukuthi izwi lenkosi lasabalela umhlaba wonke. Ngenxa yani ukuthi abantu babenza abanye, abazali babenza abanye abafundi babeshumayela. So namhlanje ke wenziwe umfundi ukuba ufane nokufundisayo, ukwazi ukufundisa abanye abantu. Kumqoka kakhulu njengoba usumKristu ukuthi wazi ukuthi ukwenza abanye abafundi akusumthwalo komshumayeli noma kumuntu okhola kulesi sikhathi, kumthwalo wakho nawe ukuthi wazise umakhayeni wakho, wazise abangani bakho ngoJesu othe wasindisa impilo yakho. Siyambonga kuNkulunkulu ngesikhathi esiphe sona sokuba sizohlola imibhalo, sizobuka akuthandwa inkosi ukuze kusasa sitholakale sithembekile kuyinkosi ngoba siye samlalela uJesu Kristu. Namhlanje usuwenze umfundi kaKristu, kanjalo ke hlala emazwini kaJesu Kristu. Inkosi inibusise. Amen.